Uyadura lento, siyabingelela emagumbeni amanye omhlaba. Siyabingelela. Dr. Nkonzekelo. Cha bafowethu ngila namhlanje ekuthenini alikho igobongo lezilwane. Alikho igobongo elifaka ithambo lesilwane noma elifakwa amafutha esilwane. Kuze kuthiwa ngaze kublofedelwa abantu kuthiwa kudliwa amagobongela uma uthintwa igobongo nje alikho igobongo elifaka isilwane bafowethu. Namanje ngoba phela igobongo into exhumanisa wena nesidalwa sakho nobunhlanhla bakho. Igobongo phela into ekwazi ukukutshela ukuthi uthandazela abantu ukuthi baphumelele na, noma wena bakubizela ekuthenini uhambe othwasa ebese ulapha abantu na. Kodwa la ngikhona ngisekuthenini bafowethu alikho igobongo lezilwane. Akekho umuntu ekuthiwa uma medla igobongo uzobe ephakamisa izilwane amanga kuhlaza lawo. Uyabona? Ebese kugcineni ngoba sinenkinga entsha la. Ngoba ekugcineni kunabantu abahamba einkonzweni noma kubathandazi. Umthandazi oqala akazi lutho ngegobongo. Into ethinta umuthi nje akazi lutho ngayo. Ingakho mina njengonkonzi nginegunya lokuyiphikisa ngoba akazi lutho. Asikho isilwane esifakwe egobongweni. Igobongo into exhumanisa umuntu nenhlanhla yakhe nesidalwa sakhe esimembethe. Uyabona? So bafethu baningi abantu esengibe nalo nkinga bengitshela lonto bese ngiyabatshela abantu iqiniso alikho igobongo lesilwane. Igobongo ukhuluma nesidalwa sakho noma nespirit sakho esingimbethe wena. Sixhumanise nawe uthi cha kahle hle ufanele uthwase noma kumele uthandazele abantu noma kumele uye kaMlungu. Ngoba igobongo uma ethi umuntu ungalidli igobongo lo muntu usuke kuhlukanisa nento ezokuvulela umhlanhla bakho. Okungoba phela igobongo into ikhulumisa emsamo wakini, ukhulume nesidalwa zakini, ucele ukucelayo kuwona bakukhansele. Mase kuthiwa umuntu ayingadla amagobongo wena ngoba kwasha kwacima kho gobongo la. Ngingadlala abantu bafowethu. Ayikho into enjalo bafowethu. Alikho igobongo lesilwane. Shaya phansi ngonyawo. Igobongo ufaka izimpande ezinhle ezithinta umhlanhla, izimpande eziqondene nemoya yamadlozi akini. Kuphela ukhulume lesidalwa sakini sikuvulele. Phumani igobongo alikaze laphambana nomuntu. Into yokugcina ke leyo baba ekuthiwa igobongo ngaphambana nenhlanhla yomuntu. Into yokugcina le ngadlala abantu. Ceqiniso mina. Hayi ngadlala abantu baba. Igobongo into yokugcina nje ngaphambana nomuntu. Hayi into egcina le engathiwa nje iphambana nomuntu iyobe ivusa izilwane. Ayikho leyo nto leyo. Into yokugcina igobongo elingaphambana nawe noma esingathi liphambanile nawe uma ulenzele endaweni erongo. Mhlawumbe ukhulele kababa ngoba ubaba efuna ukukukhulisa. Kodwa kenzanga lutho ekhayeni la kamama. Uma usukhula wena masuwenza igobongo ngoma ukuthi umuntu akalalelanga kahle okulekelelayo lapho noma kukhona ukumjombile. Kulokulekelela akubekela igobongo ekhaya ngababa wakho kanti ubaba wakho engenzanga lutho kaMalume wakho. Wena udinga ukuyodla igobongo kaMalume wakho ngoba vele kufana nesibongo sibizayo. Bangabe usibiza isibongo sakaMalume wakho ngoba vele kwenziwa ngalutho. Ubaba wakho ukukhulisile kuphela. Yabona? So when it come to ukuthi usuthinta into ezizoqondana nezidalwa zakho nomsamo wakini wena shuthi udlela kaMalume wakho igobongo. Phela so nje bafowethu ngifuna ukukhipha abantu umqondo ukuthenini kunegobongo alikho igobongo lezilwane. Umthandazi nje akazizwala akazi nempande akazi lutho. Uthi ufike ekuthenini ukhuluma indaba amagobongo nje akalo muntu usuke efuna ukurobha nje lo mthandazi lo.
azathi hayi ungadla amagobongo bophamisile cha usuke eyifunela lo mali yakhe akulaphe ngalo ndlela akulapha ngayo ningizwe kahle ke bathandazi angisho ukuthi anibalapha abantu futhi angisho ukuthi abantu abasindi kunina kodwa inkinga abanye benu babathamba bethu ama udla igobongo udla izilwane yilapho la ixabana khona bafowethu nginiphikisa for good ngiyoze ngilale futhi alikho igobongo lezilwane akwazi ukuthi umuntu ngahlukanisa umuntu nemhlanhla bakhe noma nomhlanhla ezoxhumanisa yena nesidalwa sakhe ngoba igobongo phela impande lapho sikhuluma ngempande lapho ezinhle ecaqidlo lomuntu sikhuluma ngempande ezinhle ezikhulula idlozi lomuntu likhululeke likhulume liqhubeke limvikele likwazi ukumvikela elikwazi ukugeza idlozi lomuntu noma ngathiwa bengcole kanjani so bafethu yilapho nje la ngikhona ucha alikho igobongo lezilwane bafethu alikho nakamhlola alikho futhi igobongo eliphambana nomuntu le video fethu ungayidluli le video ngoba mhlambe nawe izokusiza futhi uyifake nakuma status ngoba nabanye bezosizakala abantu bayashare futhi la ku TikTok na ku YouTube bayashare ama video azosizakala nabanye alikho igobongo lezilwane bafethu nihamba noqedwe umhlaba alikho igobongo lezilwane alikho ilokho nje ngifuna ukuveza nje kahle alikho bafethu number 2 into yesiphiwo bafethu iyazikhulumela kumuntu ngabe uphika ukuthandaza kuyayikhulumela kumuntu ngabe uphika umngoma kuyayikhulumela kumuntu akuze nje kuze kuthiwa kufanele uze kuthiwa utshelwe umntolo ukuthi wena cha kufanele ukuthi uthwase no ayikho into enjalo yayikhulumela lento ngamaphupho futhi sekusho mina ke manje yayikhulumela nje ukuthi wena ume kuphi so nje bafethu akuyeke ukudukiswa abantu igobongo lasekhaya iwona mhlahlandlela okuhlahlela ukuthi kahle wena ukhona yini ekulapheni abantu noma uzothi mawusudlile ebese likunika umsebenzi noma uvulele kumsebenzi kamlungu noma kade ungaqasheki uqasheke gobonga kusiyingozi ngalendlela icabanga ngayo nani no ayinjalo abantu indlela abanye abaningi abatsaba ngalo igobongo batsaba ngazo ukuthi impela ha mekwathi into enkulu futhi lapho yilwane lezo kwathi hey akho gobongo lezilwane khohlwa alikho number 3 niyeke futhi ukuthi maniphethwe amazinyo ebolile la amazinyo enezimbobo ebolile ngoba phela izinyo nathi kuyela lasiphatha kwamina kuyela ngiphatha amazinyo mina ngayinezinyo elibolile mali izinyo mase likuphethe lihlungisa wonke lamazinyo lawo ukuze ukwazi nje ukuphila kahle emhlabeni empilweni yakho nasenyameni yakho mawunezinyo elibolile ma ukuthi kini bakushisela impepho kini cha umntwana uyokhipha izinyo sicela ahambe kahle alibambe nje udokotela sonke emfolo kagxike igxalithi ebese kudonsa alihlala lahle emgqonyeni uthola ukuthula ngoba abantu abaningi bathwase ngamazinyo kuthiwa bathwase ngoba amazinyo abantu abadala namhlanje noma sebethwasile baqeda uyabona benamazinyo abolile namhlanje izinyo mele wasuka izinyo hayi kusho ukuthi kusuka idlozi hey alikho idlozi esukile hamkhiphe lelo zinyo elibolile ahlukile nje amazinyo abantu abadala ahluke kabi akuzothi makukhona izinyo elibolile ebese kuthiwa hayi izinyo labantu abadala hey hamba ukhipha izinyo hamba ulikhipha
Sikhona nje bafowethu. So bengilapho nje namhlanje bengizokhansela lokho namhlanje bafowethu. Ake nifollow bafowethu ebese nisubscribe kakhulu nale ku YouTube ngoba sikhona. Niposte futhi le video niposte bafowethu. Izonisiza bafowethu. Yadura lento. Dura phansi embumbulo. Sigodini sasetholeni. Ilapho la